name of Jesus. Amen. Mangala kundisa boke abakhona namhlanje. Leyisigaba kaJesu. Konke abakwenzile amadokotela obuye endaweni yaseMiddelburg. Igama Charity wakadokotela nami sibisile ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba wayithanda impilo yami. Ngokuzala kuya ngaseLimpopo bese ngashadela la eMiddelburg. uNkulunkulu usalusise. Amen. Ngiphinde futhi ngibonge ithuba abangikezela. Amen. Ukuthi namhlanje sizokusebenza. Akukho kufikile but sizokusebenza ngoba sisendlini yokukholwa. Ngibulise abafundisi bami, abapastor, abazalwane. Lebandla lonke ngegama elihle likaJesu. Amen. Mangifunda iBhayibheli lami ithi belikhona indoda eyihlezi ihlezi inesimo esingatshintshi. Ithi every day beyahlezi khona lapho kuleyo ndawo. But ikhona into eyifaka ngale ndoda ukuthi kuyini into eyenza ukuthi ahlale ngoba athole usizo. But ukubona abantu bangena baphola endlini lokho kunikeza ukuphola ukuthi kusendaweni enayo. Kubangenzi ukuthanda naye athethele yobana. Kodwa kumenza ukuthi ahlala kakhulu ngoba uyabona ukuthi bayaphila. Wabona ngasaneza ukuthi akunamuntu ongathi ngafundazanisa wamfaka. Mara ngithanda ukuthi bekahlezi ukuphumelela kwabantu bakhona azange kumnikeze ukuthi ahlale emva. Wamnikeza ukukhona ukuthi ahlale abe nokukholwa ukuthi eminani nami ngisinda kunesinda. Akusiyiphutha ukuthi uzokhona. uNkulunkulu uyasazi isikhathi sakhe. uNkulunkulu uyazi ukuthi ku-2025 azange ihambe kahle. Abanye bahambele kahle wababona. But uNkulunkulu aware ngaleso simo sakho namhlanje. Engikubongayo ukuthi uhlezi waba nokukholwa, wangahleheli novana, wabamfuna asanokutholakala. That is why you are. Ubongathi umzwile u-Isaiah makathi mfuneni asanokutholakala. Ubongathi uyabona ukuthi kunesikhathi la angekatholakala khona. Makathi mfuneni asanokutholakala. Glory to Jesus.
Niyofundela verse 6 nifike ku-9. In him there is no failure. In him there is no failure. In him there is no Amen. Amen. Mighty name of Jesus. Glory to Jesus. We cannot feel it in English. Just 9 and 10. 8 and 9.
the Lord said to Moses, make a fairy serpent of bronze and set it on a pole, and everyone who is bitten, when he looks at it, shall live. Amen. Jesus. Amen. Amen. Mighty Jesus. Just look to the mind and take it away. Amen. Mighty Jesus. Numbers 21, 8 and 9. Yes. And the Lord answered, make a snake out of bronze and place it on top of a pole. Anyone who gets bitten can look at the snake and won't die. Number 9. Moses obeyed the Lord, and all of those who looked at the bronze snake lived, even though they had been bitten by poisonous snakes. Amen. Mighty name of Jesus. Esembogo uNkulunkulu ngalizwi namhlanje sizokhuluma phezulu okhulumela ifisi omkhothile but ngicela sike sishayeke kancane sikhulume ngalo siyazi sonke but ngicela ukuthi namhlanje ngeke ngathi kungaphela ulwazi okumele uNkulunkulu ukuthi ufuna ukuthini ngalezi lakho ngoba ngiyakholwa izwi kaNkulunkulu elilanga Elizabeth ukhuluma namagama uthi ngokusisekile wena wesifazana ukuthi wakholwe amagama kaNkulunkulu ukuthi ayenzeke kuwe ikithi umuntu okholwa amazwi kaNkulunkulu is a blessed person ukuthi ayenzeke angawakholwa kuphela ukuthi ayenzeke kuye ithi lowo muntu lokusisekile ngiyacela namhlanje lelizwi leli kuphela ukuthi ujwayele ungathi ungayibeka inhliziyo yakho uthi uNkulunkulu wami khulumisana nempilo yami nami ngiyafuna ukuzwa isandla sakho nomhlaleli uthi in him there is no failure ubongathi uyabona baphela ithemba ubongathi uyabona badangele ubongathi uyabona ukuthi abasenamandla but uthi in him there is no failure uyakhomba uthi kuye akunakuhluleka uthi bhekani ethusi kulona wabakufika abantwana bakaIsrayeli mangifunda nabo babawazi amandla kaNkulunkulu kade bambonile makabakhipha kade bambonile makabulala amazibulo kade bambonile makatshintsha amanzi kade bambonile makabadlulisa lwandle babambonile bathi ngenxa yokude bendlela kwaba nezinto ezivukayo ngoba le ndlela yokukholwa kunezinye izinto ungathi ngingayithanga zimane zivuke zimelane nokukholwa kwakho nawawena ukuthi babe nokukholwa babangahlekani ngoba babazi amandla nokukhulu kaNkulunkulu mara lithi endleleni kwavuka ukukholwa bakhomplela nendlela bangakhomplela phela babakhala nanokudla amen bathi lokudla sekubhitha lokudla lokho lesikhathi sase-Egypt bakhala bathi uNkulunkulu sikhiphe ngoba siyahlupheka sebaphumile bahlezi uNkulunkulu yabawondla nasendleleni labakhatha uhamba nabo yonke indlela abaguli nokugula mara bawena ukukholwa kulendlela yokukholwa amen kwathi ngokuvuka lokukholwa
yona kwazala ukunganeliseki. Amen. Lokukhonanda kwaba nezinto ezenza ukuthi sizale zibe khona. Amen. Kwazala ukunganeliseki. Kwaphela umthelo uNkulunkulu. Kwavuka ukusaba. Amen. Baqala basabe future. Ukuthi manje noma ukuthi siyofika la, yasithembise khona. Ngemicabango yabo sebakhumbula emuva ukuthi bekungcono masilemuva. Amen. Ithi la lesimo uyasazi nawe ukuthi sizelele kuwe. Senze ukuthi ube bitter. Senze ukuthi ungasajabuli nokholo. Senze ukuthi ungasanambithi nanamandla wesiphambano. Noma sebakhuluma sewajwayele ngoba ukuyindlela inde uhlangabezane nokuvuka kokukhona enhliziyweni yakho. Nalokudla okuyizwi kaNkulunkulu akusahlali kahle enhliziyweni yakho. Sewuyaqala uyakholoka ngoba izwi alihlezi phakathi kwakho lisabisa ukwesaba. Awusabi ukubhekana nefuture. Ngenxa yokuhluleka endleleni sewuyasaba nokungaqhubeka. Uyasaba no-2026 ukufeyisana naye uthi malekaba kuyona engiphathele ngenxa yalezi zizo uyazazi. But namhlanje bengicela ukuthi ungahamba ngoba uNkulunkulu ashintshayo elinyama sokuphitha uthi woza phezu kwamanzi bamanala wahamba phezu kwamanzi ngoba uJesu uyoshizo ukuthi woza. Amen. Uma ungathi ungasukuma namhlanje nakuleso simo uyasazi ku-2026 uthi uJesu uthi mina ngibheke kuye uyophila. Amen. Noma zikhona azikahambi. Amen. Izwi likaNkulunkulu lithi bayaphelelwa ukumethemba uNkulunkulu. Ukuthi amakhala akho kuphela ukumethemba kuyahamba. But umprofeti Isaiah uthi katanazi ukuthi nalabo abakhathele bangaphambanisa. Uthi bayadisa bangakhathali njengamakhosi. Uthi nezinsizwa ziyaphelelwa amandla nezinto. Kodwa labo abathembela kuye, labo bayabheka kuye, uyabaphambanisa abasha. Labo bayabheka kuye, uyabanikeza ithembisa. Labo bayabheka kuye, uyabanikeza amandla abasha. Siyathandaza. Isasongele enyakeni omusha. Ungathi ungamnani uNkulunkulu ukuthi nami ngiyafuna ukubheka kuwe uNkulunkulu. Noma ngilungiwe. Amen. Mighty Jesus. Noma ungasana bokungakhathaleki the distance ukukhumbula kwabo ukuthi bakhumbule ukuthi uMose uthize laba abalungiwe. It was the specific people, not all of them. Laba abalungiwe. Mama ngabheka ithi bayophila. Ayibonke abantu laba abalungiwe. Ngwaziyo ukuthi ulunge kangakanani ku-2025. Mana namhlanje ubungathi babanena ukuthi mina malungiwe. Bheka ethusi uyophila. Bheka banena. Amen. Wabekela ukukhononda kwawo eceleni. Wabayenzela icebo ukuthi mali ithela lethu. Nawu umsindisi wethu. Bonke bayabheka kuye bayosinda. Ubungafuni ukuthi nabaphilise. Ku-2026 anikeza amandla amasha kuleli hlelo. Ngoba kunezinto ezivukayo. Uma ngifunda izwi likaNkulunkulu ithi lilanga
Jesus. But the next time, they are called Jesus. Amen. Could I just who called Jesus? Amen. Could I ask us to could I king and call Jesus? It's not to you, but I do it. What was that? Amen. But I shall tell don't put them in the room. Or a man is over, Bessie. Amen. But easy, but who to call Jesus. Amen. Every name, a cool, another name of Jesus. But who to call Jesus. It's by a good, Mama Fia good, it's about to see Sifana. I was a cool man and see. A cool man. Depression and anxiety, stress, not CPC more, as it's another symptom. No judging to September, who is not better than your agency, who will see you. No call, not that picture so, who didn't know what color of that's why it's one another who would know Charlie, or another nice. Amen. Not judging to Christian anything that can be your life. That is why it's called. But you don't know who is there. Who is seeing you? Who would you have who would you mind? And you would have a robe. Not teaching Pedro. Why is so you never teaching Pedro. Mama Mamoti, why is this woman? Mama Sugekai. What do you swing and I'm not Jesus? Who would you have called? But I'm just one of my single son. Man, sweet. Who would you call? Mighty name of Jesus. Glorious Lord. What do you suppose I am? What do you know? Can you cut it? Put the line. I will do it another one. What do you say? Amen. No matter food, I want to follow you. But I don't cut it. I'll cut it. Oh, my name is so good. Oh, she's so. As you like it. Who do I come? Mama,
lokukholwa ukuthi ngiyazi umhlengi womphilo. Amen. Noma kungasena lutho ongabheka manje ngisho amagama ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Makaqedile ukuvivina ngiyophuma njengegolide wokuyomethemba waseKhalvari. Indoda ethembekile sithengiswe indoda ethembekako engajikela amagama wakhe. Indoda ethise nginelicabango elihle nawe nanamhlanje kusakanjalo usaqabangela kuhle ungakhathaleki ukuthi usenane usisekela phansi but ikhona indoda ethembekile engajikelani engabangani angajikela mayikhona. Igama lakhe Jesu. Mighty Jesus. Abathembela kuye abayithaba kubantu singabheka njengomqalisi nokuphelelisa bheke namhlanje Enkosi.
impilo yethu namhlanje sithi akekho njengawe siyabonga lethu ukuthi nabantwana bakho nakunye befika kule ndawo babona amandla wonke faka isipende silisa izinyathelo zabo benzeleni yakho Nkosi yami sisayithemba uNkulunkulu wethu wemandla ey'nhliziyweni zabo ukuthi ngempela Twala lethu sikomile kakhulu mama yethu sikomile kakhulu niyasophila babathisa amandla awumangaliso babathisa amandla okunyathelo kwehlulekisa amataba esitha ngegama likaJesu waseNazaretha sikomile Twala lethu ngesenzele manje uyakwenza kwenzela udumuleka malakho elimangalisayo igama likaJesu Kristu oyinkosi yonke yamasinya in Jesus mighty name hallelujah amen.